Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Uyabona manje sesenzile ibalo ezimbalwa esebenza ngo-times. Kuzoba kubalekile ke manje ukuthi siqhubeke senze ezinye izibalo eziningi esebenza ngenamba enkulu manje ukuze ukwazi ukuthi usheshe kuzona. Nasi isibalo sethu sokuqala u32 ncese times 18. Sebenza ngenamba embili phezulu nembili enzansi. Ngifuna ukukhumbuza ukuthi ungathatha u8 wakho oqala utimes ngaloko okukhona phezulu usebenza ngaloko oqala nje basenza lana. Uma sekunjalo ke ngizobe ngikubhalela la isibalo ngizama ukukuchazela. Uma kunjalo ke ngoba ususebenzisile 8 wakho wa times no2 wa times no3 lapha phezulu. Sekusele bayizansi u1 kodwa lo 1 umeleni umele u10 ngobani ngoba ezansi uno18 u18 usebenzisa u8 wawo sekusele bani u10 u0 awuboni kodwa ukhona ingakho ke ngizokukhombisa ukuthi uma sesisebenza ngo1 sehlisa uni sokwehlisa u0 qala uma sesiyaqhubeka ngalo 1 okhona ke asiwehlisa u0 wethu sesiba no1 times 2 osipha bani osipha u2 nje umuhle sibe no1 times 3 osipha bani u3 nje umuhle singakhohlwa u1 wethu ncese u1 wethu bekuwa 8 lo sesiyathatha nje into zakhona 320 ngezansi base kukuthina ke manje ukuthi sihlanganise u256 wethu no320 okuzosipha bani 6 7 5 576 kwamnandi kwalula zinjalo ke izibalo zo times kulula kakhulu akusizona izibalo zo times ungathuswa ubala akusizona nje izibalo ungazulahlekelwa amamaki kuzona mele wazi ukuthi nje kusetshenziswa kanjani uqhubeke nase sinye isibalo ungagijima naqala kunami u99 wethu times 88 10 sithe 8 times 9 saba no72 saphaka u2 sabembela phezulu siyaphinda sibe nomunye u72 kodwa siyofaka no2 no7 wethu phezulu sibe no79 impendulo yethu yoqala u792 khumbula ukuthi besisebenzisa u8 owodwa sekuyisikhathi ukuthi sisebenzise lo sisebenzise lo 8 lo munye sehlisa u0 qala ngoba kufanele ukuthi khona u0 phambi kwawo ngoba u80 ngoba sisebenzisa u8 wakhona ka88 79 siyahlanganisa siba nje no2 wethu muhle sibe 11 siyabambisa phezulu 1 7 plus 9 yes 7 izansi siyabambisa ngo1 8712 impendulo kalula kamnandi ungaze ubheke nangokhikilithi wakho basuyitholile impendulo yakho ubone ukuthi ubukahleni ukwenzeni isibalo sakho 53 times 78 lokho siphinda izibalo ezifanayo kubalekile angaze ngagcizelela kangakanani ukuthi uzenze uziphinda phinde izibalo ukuze uzithole sekuba lula nangokusheshsha u5 wethu u8 times 5 wethu sipha bani asedinga ukuthi sibhale eceleni manje ngoba sesigabala nangomqondo 424 sesisebenza manje ngo7 ofana nani no70 ngakho sehlisa bani u0 qala 7 times 3 wethu suse lapha phezulu singaze kube khona indida sehlisa u1 sibabambise bandla phezulu u2 wethu 7 times 5 na impendulo yethu 3710 kodwa ke kuzomela sihlanganise impendulo zethu siphunyelwa ba 4134 kalulu uyabona ke manje ukuthi ayikho inamba yokudide asikho isibalo sa times soke siklahle phansi akudingi nje ukuthi uzukhathazeke ubone sengathi awuzuphumelela asinyuse ke manje sikhombisa ukuthi sesifundile sesiyazi sithatheni inamba entathu phezulu 796 sithini times 58 semsu 8 wethu qala u8 wethu suthatha ku58 okusho ukuthi kusele ba u50 sibambise 4 phezulu 8 times 9 gijima timetable enqondweni singakhohlwa ukunyusa 7 wethu 8 times 7 ngakhohlwa nokuhlanganisa no7 phezulu sehlisa
njengobunjalo u63 ngoba kusekho la sokucuphisa khona. Sasusebenzisile ke manje u8 wethu. Sekuzomela sisebenziseni u50 lo sele. Sisuse la ukuze kungabi khona indida. Sebenzisa bani manje u50 osele. Ngiyathemba uyabala kanye nami. Okanye ufika kuqala kunami empendulweni yakho. Tebele impendulo yethu ukukuthina ke manje ukuthi sihlanganise. Na impendulo yethu kamnandi kalula kanjalo. Uyabona ke manje ukuthi ibala kusiyo lento kumele ikuthuse uyisabe. Singadlulela ke manje sibone ukuthi sihlanganisana. 523 ngiyanyusa ngempela ke manje times 798 sesinami number entathu enzansi nentathu ngaphezulu. Siyanyuka. Ngiyathemba uyafinyelela manje empendulweni eqala kunami. Noma isikhala sokubhala noma sokubala eceleni asisitholi noma futhi kuyefana nokuthi asisasidingi kakhulu. Siqhubekeke nje kamnandi. Ezansi sino 4184. Sebenza ngo9 ke manje ngibesebenza ngawo 8 sesebenza ngo9. Asebenze ngo9 ke manje sishintshe nombala. Ehlisa u0 wethu uqala 903 suse lapha phezulu ukuze kungabi khona indida 903 siyabambisa la sibambisa u2 wethu sesinoba manje sicele u902 sibeke phezulu u2 wethu 905 ngakhohlwa u2 ophezulu 905 ngakhohlwa u2 phezulu. Ayikho indawo yokubeka manje ngabhala kakhulu ngakho. Ayikho indawo yokubeka manje u47 wethu ubamba njengobunjalo lana. Sizozama nokubheka nokukhiqiza ngoba manje sisebenzisa inamba enkulu kakhulu kodwa sizobhekani emva kokuthi sesiyitholelile thina impendulo zethu. Sebenza ngo7 manje. U7 wona awuna 0 emva kwawo. Ngoba inamba yokugcina kule namba esinazo okusho ukuthi u7 nje ozimele. Singehlisa kodwa ko0 ababili ngobani emva kwa7 khona inamba embili. Suse la ukuze kungabi khona indida. Ngiyathemba uyabona manje ukuthi kuthanda ukubalula kanjani. Ingakho ngikunika nethuba lokuthi ungilandele ubone ukuthi impendulo noma uma ngifaka inamba uzibuza ukuthi ngiqhamuke ephi nalo number nangu5 wethu. Ngikhohlwa u1 phezulu sifaka njengoba injalo ngoba phela asekho indawo yokucuphisa. Naku 36,000 noma 366,100 enzansi. Basibala sibambisile 1 1 2 3 4 7 no 6 siphabane 17 7 la siyabambisa u1 phezulu 11 wethu zoba khona la socuphisa khona u1 wethu u1 no 3 siphabane u4. Na impendulo yakho ende kakhulu enkulu kakhulu
Kodwa ucabanga ukuthi ungaphinda utholeni bangasuthi 523 times 798. Impendulo yakho ile. Ngiyathemba ukwenza izibalo uphindaphinda kuyasiza. Sibhekela ukuthi imiphumela yakithi ibe yiyona yona ngibhekela kwami umshini. Kunjalo ke ungaphinde nawe uzenze izibalo zakho base uyabhekela ukuthi uphumelele yini. Kwamnandi kanjalo ke kwalula.